Uyabona muhle kanjani? Bengeve phela ngilindile lo suku lakusasa. Thula nje wena, uzobona abantu bazongincoma kanjani kusasa. Uyabona ke nje nomgexo kagogo. Avuzongifanela. Hawu under 10. Akasho ngolutho. Hawu kanjani? Nawe futhi akaza khulume nawe. Ngiyayibuzela nje. Buka lamacici. Mahla ngithi. Ngibe isilima yazi Vikrant. Ukucabanga nje ukushiya la ekhaya. Kodwa senginqomile manje. Angisoze nje mina ngakushiya Vikrant. Oh maye, kuzofanele ukuthi ngibheke upini lami lekhala. Ayibo ungakhathazeki sisi. Yonke into yakho nje ihlezi sendaweni eyodwa. Ngisho noma ungalitholi nje idlule leyo nto. Hey, Ayi cha ngisho ukuthi noma ngalithola kulona usuku lakhe. hayi cha. Uma kodwa ekhaya uzogqoka ngoba mina ngisho. Akukho nje okuzophuma ngaphandle la ekhaya. Futhi ke ngale kwalokho amakoti bala ekhaya fanele bebukeke bebahle. Wekitha, Yebo ma. wena wakho umcimbi sawubungaza. Manje ke phela sekuyithuba lakhe naye lo. Yebo. Manje ke ilungiseni ke. Mase ke nibungaza yonke imidlalo. Ayikhala. Yebo yonke into Wenze ilungile manje. isiqiniseko ukuthi Yebo, osali sokwenza ba-ayiniwe bonke. Kwakuhle. Kodwa wena gogo ubusukhethile ukuthi uzoqoka. Yebo bese ngikhethile mina. Auntie, nakho. Oh, ngiyabonga. Vikrant. Ngiyakucela ke lento esikhulumile bandla ungayitsheli umuntu uyezwa. Ngiyakucela. Ngizobatshela kusasa mina. Okay? Monica, Vikrant. Uyazi indlela engijabule ngayo? Angikwazi ngisho ukuchaza. Monica uzama ukufasa amatomo amancane. Sekwenze njani? Awukwazi lobu luxhuma kulesimo kusona. Vikrant. Usuku lwami lolu. Umcimbi wami nje. Bonke abantu bezobebezelana bezojabula kanye nami. Kodwa wena ufuna ngajabuli? Yini kanti usibone nesimo sakho sibuthakathaka? Sukhohle ukuthi Ngikhulelwe. Ngiyazi.
Ayikho inkinga lapho. Cha. Ikhona inkinga Monica. Awuboni indlela owenza ngayo ukuthi kubuyisele emuva. Uma nje uzokhumbula into eyenzeka. Lengozi leyenze angephutha. Uma nje kuthiwa ubenzanga lebabugedengu wabenza ngabe sangene engozini. Yazi wena Monica, ngilokhu ngikukhuza ngalobugedengu bakho. Ngoba akulungile. Ngithi akulungile nje la kumina. We Monica. Monica, asambeni bo. Auntie kahle kahle Indaba manje. Ayibo ubamvumela phela chitha isikhathi nathi phela. Ayibo Monica kade phela ngikulindile ezantsi. Kumele ukuthi siyo practice. Ayibasambe, asambeni. Ayibo phuthuma. Ey, asambe. Yebo. Namhlanje ngizokwenza isimemezelo esibalekile. Welimali. Yazi phela wena kusukela usamncane nje ubuyenza lento yakho. Buvete nje ulayithi iqhumane nje. Abantu nje babone ngomlilo nje usuqhamuka. Awukhulume wena. Awuyeke kulokhu ushona lena le. Ayi cha. Inhloso ukuthi ngisisho ko wonke umuntu. Hayi wena ukholakali nje yazi. Ma ngisacela ungithembe. Mase bekhona bonke. Auntie. U-Auntie Alko uyakucela. Ngiyabuya. Asante. Auntie, woza la. Yeah. Auntie ngiyazi ukuthi ucathukile. Kodwa ngiyakucela lento uyicabangisise ngiyakucela auntie. Le ntombazane yokuye ucabanga ngawe. Auntie Ulokhu khathazeka ngokuthi uyagula. Awumbeke ukuthi upepenyeka kanjani. Ini, uMonica unjani? hayi nje bekuyinto bengiyibuza uAuntie. Kwenze njani? Sisi, nangu gogo lana efonini cela ukhulume naye. Hello? Yini manje? Mhlambe usecimile. Cela siphinde simfone. Ene, ayi manje. Awu kodwa Khona into engisafuna ukuyoyenza. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke dear Signature 169.